nje ngaphakathi khona ehamba la emaningi nje la emakhaleni kanjalo angazi noma kwake lokudla noma kwayelani kwathiwa ngizama ukudla ngazama ukuphuza iyogisip ngahluleka kwangathi ngiyahenxeka kulapho ngazama ukuthi ngathi ngicela bengikhiphe lamapayipi lawo ukulandelela kwalapho uma ngithi ngiyaphaphama bengigeza bengisula kahle ngoba ngangakwazi uyihambela mina ngokwazi kwami ngangizitshela ukuthi ngiyakwazi ukuyihambela kanti angisakwazi ukuhamba isimo engangikusona bathi bengibambeke kakhulu ngibuze mase bengiklina ngilo ngibona la bengiphakamise umbhede bewuphakamise ngasenhla ukuthi ngithi ukuphakama kancane ukuze mhlawumbe ngikwazi ukuthi ngingahenxeki noma ngidle mangibuka la bengiklina la eswini ngezantsi ngifake something engathi iyitende engathi isitru Siyabingelela emakhaya kuphi nokuphi lapha nikhona nibela uMduduzo Mkhwanazi namhlanje sinibela kumhla ka1 August 2024 singena enyangeni yembokodo ke namhlanje nakho ngivashelwe imbokodo la angazi ukuthi izokhala ngokuthini imbokodo kodwa kizosilandisa ukuthi ize ngani namhlanje la kaThweleni dadwethu kunjani Iyaphila kunjani Ngiyaphila nami ubani igama lakho uNosipho Acele ngiyefenda kwamaphumulo endaweni yamaphumulo ufonifileleni yebo uzamthola udaba lami lumi kanje ngonyaka ka2020 ngangiyobeletha ngoMay 7 ngabeletha ke ezimuntu obeletha ngomthungo baphinde bathi ngizophinde ngibelethe ngawo futhi ngoba nakhona kwase kwingane yesibili okay fine ngabeletha ngawo ngahamba ngicheka lezi insuku ezihlalwa mangabe ubelethwe ngomthungo uyihlala esibedlela if ungaphosisi u2 noma u3 inyanga insuku oyihlalayo esibedlela ukuze bebone ukuthi usu right yini ukuthi usungakulungela ukuya ekhaya so emva lokho hayi bangibona ukuthi ngiright sengakulungela ukuya ekhaya ngaphuma ngakashaya idate ye check up because awulula isikhathi eside mangabe unomthungo ngase ngibuyelela mina esibedlela ngoba umthungo wami wawuvuza kodwa manje ngingaboni ukuthi konakele kuphi ngisindwa ngazathi khona amathawula amanzi ngaphakathi ngihambe ngesibedlela bengiphelezele mabefika esibedlela ngihamba nogogo wengane nengane nami mafike esibedlela befike bengibone bengibuza inkinga ikephi ngithi kubhlungu akuhambeki bengiqaqe umthungo ngezinto zabo ke ababengiqaqe ngazo ngangakhona nokuthi ngiqale ngokuthola umjovo cha ngangawuthola yes bangiqaqa ngizwa maye ngikhulumela umama lo owayengiphelezela ukuthi no usezizwe kakhulu inhlungu cela ukuthi animuphe kweinhlungu before nenze lokho enikwenza ngoba kade zimqalile bathi akahambe yohlala lapha emabhentshini aqhubeke nokuhlala emabhentshini abalalela ahambe yohlala emabhentshini bengicheke bethi kune infection kodwa bengachazi qhamuka omunye athi awuklinisiswanga kahle ngingabe ngisazi ukuthi kona kuyikuphi qhamuke nabanye kodokotela because kwavele nje baba baningi kwagcwala bathi ngidinga ukuthi ngibuyele etheater okay ngabuyela etheater kunaleli form ngathi ngiyalibala ukuthi balibiza ngokuthi iliphi olisayinayo nje mungabuzwe etheater ukuthi anginalo ishow kahle ukuthi bathi basu usayinela ukuthi ngenzeka noma yini ngaphakathi mawushodelwa igazi ilezo izinto ezikanjalo oyisayinela kulela form ukuthi bayavuma ukuthi bekufake mangabe short igazi noma awuvumi okay bengenzeke kanjalo ngiyongena ngagcina ngisangena bangijova ngagcina nje emva komjovo kuthiwa ngingalali kodwa ngibuza ubuthongo ukuthi ngiyashiselwa kunalokufudumala lokuthi angilali engilale
ngagcina ngilele ngokwazi kwami kodwa ngaphaphama sekuphela isonto. Ngangibonanga ukuthi kwenziwani kodwa ngaphaphama manje kwasekuphela isonto ngingatholakala efonini kungangenwe esibhedlela ngoba kwakuyi COVID 2020. Ngalelo suku engavuka ngalo engaphaphama ngalo ngiphaphama ekuthiwa ngise high care. Okay ngingedwa la. Nginhlanhlale kube khona unesi ozongena ethi uya-check-a hawu sengiphaphamile athi unesi siyabonga ukuthi usuphaphame ngithi mina ulesingaki nje ngimbuze ngoba ngangididekile ngempela emqondweni kwenzakaleni indaba ngila ngoba mina ngayigcina ngingena kwezinye indawo manje sengila angazi ngifike kanjani. Kufike kuthiwa bengixine bethi angizama ukuthi ngidle kodwa manje mabethi ngidla ngazi ngangizodla kanjani cause khona amapayipi ayexhunyiwe nje ngaphakathi khona ehamba la emaningi nje la emakhaleni kanjalo angazi noma kwake lokudla noma kwayelani kwathiwa ngizama ukudla ngazama ukuphuza iyogurt ngahlulwa kwangathi ngiyahenxeka kulapho ngazama ukuthi ngathi ngicela bengikhiphe lamapayipi lawo. Ukulandelela kwalapho uma ngithi ngiyaphaphama bengigeza bengisula kahle ngoba ngangakwazi uyihambela mina ngokwazi kwami ngangizitshela ukuthi ngiyakwazi ukuyihambela kanti angisakwazi ukuhamba isimo engangikusona bathi bengibambeke kakhulu. Ngibuze emasebengiklina ngibona la bengiphakamise umbhede bewuphakamise ngasenhla ukuthi ngithi ukuphakama kancane ukuze mhlawumbe ngikwazi ukuthi ngingahenxeki noma ngidle. Mangibuka la bengiklina la eswini ngezansi ngifake something engathi iyitende engathi isitrue kodwa uqina kwayo like itende bathi bayibiza ngebegotterback mabesho elo esibhedlela bathi yayisiza. Ngibuze ke udokotela owafika ukuthi imayelana nani lento yini manje lena sekwenze njani ngibe njena cause ngangididekile ngempela ukuthi yindaba manje ngivese nginje ibomvu lento ngaphakathi kodwa ngiyabona kona ukuthi kuyisitru emqondweni wami ngitshela ukuthi mhlambe bafaka uvolo ngoba kuzokwenza ukuthi kube manzi ngoba umthungu oyibhandishe elibomvu. Emqondweni wami ngangitshela lokho angiphendule kudokotela wayekhona athi lokhu kubizwa ngebegotterback sikufakele ukuthi amathumba angashawa umoya until azabuyele kahle esimeni sawo. Ngivele ngidideke ke manje ngidideke angikho right njalo ngiyethoilet ngiyaqukulwa yonke into ngiyayenziswa kwaze kwashaya isikhathi ke sokuthi ngihanjiswa ewodini manje kusho ukuthi kwase kungconywana. Ngahamba ngayo ewodini still naso lesi sikhwama lesi ngihlale ngingaphakathi esibhedlela. Kushaye olunye usuku bethi abanye udokotela kade wagcina ingane ngathi ungakujabulela mhlawumbe ukuthi uyobona ingane ngoba lokhu wagcina ngokuteta nje ingane awazi uyibone uzobuyisa uzoreadmitwa ngomsombuluko uzohamba ngolesihlanu. Besho o sister abawu2 bethi okay doctor siyakuzwa kodwa lamhlanje uNosipho ngathi akekho right sehlale kakhulu la esibhedlela kodwa sesimbonile angathi akekho right lamhlanje ngcono athola olunye usuku athi udokotela no sengimcheckile ku right. Shuthi begcine bengabe nayo ipower o sister ukuthi bephikisane nodokotela ngoba basebemtshela ukuthi bona sebehlalile nami angekho right. Bengihambise ngingalali ngolesihlanu ngithi ngiyalala ngingalali inhlungu zingibambile kuphoqa ukuthi manje kumele ubaba wami afonelwe angiyise kwezinye ibhedlela ngoba phela ngala bathe angibuyise ngomsombuluko. Sihambeke siyesibhedlela esinye ngalo usuku lesihlanu uma ngifika saya ngomgqibelo ngoba ngangikhishwe ngolesihlanu. Uma ngifika esibhedlela ngifike kuthiwa ngebeze bekwazi ukungisiza. Ubaba wami ke wangincengela ukuthi abantu bekwazi ukuthi bengisize ngoba ngangingekho right inhlungu zingibambile. Kwacelwa odokotela ngikhumbula ukuthi kuleso sibhedlela kwafika kwathiwa khona usenior doctor bathi bazocela yena ngoba
angeke beze kube kwazi ukuyi-accept into enjengale uma kuwukuthi yena akakasho ukuthi bengangithatha bengisize. Ngasukuma ubaba wami wancenga ngalendlela ancenga ngayo ngoba sahlala shema esibhedlela waze washaya u8 washaya u9 washaya u10 ngayo ngeniswa ewodini la khona ngabo 12 abantu sebelele ngoba ngangade ngisancengelwa ukuthi ngingene ngesimo sokuthi udokotela walapha kwakuthiwa simlinde wathi yena uyasaba ukuthatha into enjengale ngoba manje ubona kuyicala futhi akanasiqiniseko sokuthi ngikhishwe ngempela esibhedlela ngoba yena wazi ukuthi umuntu okulesi simo esifana nesama akakhishwa nalento lengikhishwe nayo ukuthi ngesibhedlela. Ngimkhiphele incwadi ewubufakazi ukuthi ngikhishwe udokotela ngempela wathi uzongire-admita on Monday. Nangampela abona ukuthi hayi ayikho lento bengilalisa embhedeni bengijove benginika amaphilisi enhlungu kodwa bethi ngeke bekwazi ukuthi bengithinte la. Even amabhandishi ngaze ngaphuma kulesa sibhedlela ngazange bewathinte ngoba babesaba. Ngaphuma kuMgqibelo noma iSonto angisakhumbuli kahle kodwa ngihlalanga kakhulu ngihlalanga nhlobo. Mhlambe kwaba insuku ezi2 noma ezintathu. Ngaphuma ngaya emakhaya kwamaphumulo. Ngabuya futhi ngenxa yokuthi kwakufanele kuyokwenziwa mhlambe izinto ezinye sizame ngandlela zonke ukuthi ngisizakale. Okwesinto kwesibhedlela kanjalo. So mangibuya eThekwini sengizore-admitwa befike futhi bengicheke bengakangicheki. Ngithi ngiyangena ngawo umsomluko ngiyafika amafayili ami awasekho. Ngibheka amafayili ami awasekho. Ngibheka amafayili ami kuthiwa ayikho. Athi umuntu ongiphelezelile kanjani lo muntu kade ekhishwa ngolesihlanu wasekho kanjani? Dahlala umuntu esibhedlela ubesho ngisho na iPhone ukuthi amafayili ami ifayili yami isigcwele kade ngahlala esibhedlela sengikhumbule ngisho nasekhaya. Hayi bathe esibhedlela hayi evelo wenze elisha ayikho into ezokwenziwa. Athi umuntu engihamba naye cha angikwazi ukuthi ngenze elisha umuntu ade ephuma ngolesihlanu. Gcine kubangwa leyo nto ke lapho mina ngaloso sikhathi angikwazi ukuthi ngisukume ngiyimele ngokwami ngiku-wheelchair. Akuhambeki angikakabikho right. Ngibuye begcineke bethe ngoba ifayili litholakala belithole begcine belitholile ngoba bebona ukuthi lo uyaqinisa kulento yokuthi akakwazi ukuthi enze elinye kade ngiphuma ngolesihlanu lo 2 days nje selishonephi. Hayi libheke libuye litholakala ifayili lami litholakale mhlambe selinephepha elilodwa noma amabili nje sekuphungukile. Ngingazi ke process yasesibhedlela mhlambe khona la kuye kuthathwe kubeke khona angazi. Kodwa kwakwathi ukukhilizisana lapho sifuna leli file leli singathanda ukuthi senze elisha. Okay emva lapho ngihlale lokho ngiattenda ke manje esibhedlela ayike bebuye bengikhipheke ngi-attende bebuye ke manje kushaya isikhathi ngikhumbula ukuthi ngathi ngisazi noma kwakuJune July sebeplan ukuthi besikhiphe lesi sikhwama lesi ababesifakela mina bathi ngokusho kwabo ngiyoskipha etheater ngoba lesi sikhwama lesi ngizoza ubuhlungu obukhulu mangabe ngisikhipha ngizwa okay ngivume ngoba ngisho usicleaner bengisiclean etheater ngihambe ngiyoclean etheater ngibuye ngihambe ngiyoclean etheater ngibuye indlela naye sasibhlungu ngakhona yayibhlungu le yanto ibhlungu lokuthi ngathi mangabe kufika udokotela noma unesi ngathi akangijove ngomjovo strong ozongenza ukuthi ngilale ngangiye ngicele bengihleke kule ward engangikuyona ethi ngicela imorphine ukuthawu uzoyenza ngithi ngifuna ukulala inhlungu engizwayo nje ngangalali kodwa mase ngiyithole yona ngangilala kunala amanye amaphilisi ngase ngikwazi nami ukuyikhethela ukuthi ngiyanicela kuze ngithole ukuba right nami abanginikele bagcine bengitshela ukuthi kuyingozi ke mangizogcina sengikuthola njalo ngoba indlela okustrong kakhona. Ngisikhiphe ke isikhwama sabo kodwa babange besangikhiphe etheater bangikhiphe wodini ngabuza ubuhlungu yes kodwa kwangingasafani ngingazi noma mhlambe imjovo namaphilisi akhona yini ababenginikeze wona. Kwangiphatha kabi kakhulu kuyo yonke lento eyenzeka
umthungo wami wawu right, benze endaweni right, ungenalutho. Kwangiphatha kabuhlungu kakhulu. Ngibuya manje sekwenzeka into enkulu engingayazi ukuthi bengize ngibe kanje, bekwenzakalani, yini lengaka mhlambe ebisikwe esuswayo, ngoba akukho kunye abangitshela khona. Noma ngabe akuthiwa ngikhumbula, kodwa ukhona umuntu omdala engangihamba naye owaze wahamba singise theater, ngabe nawe uyangitshela ukuthi kwenzakalani. Okunye angiphindanga lapho ngangena esikhathini, angiphindanga ngakwazi ukuthi uma ngabe ngihamba ngisheshe cause ngiyathunikala. Uma ngihamba fanele ngihambe kahle kancane nje, uma ngisheshe fanele ngisheshe ngokuyicabangela. Okunye ngenzeki uma ngiya endlini encane, mhlambe ngizwa after 2 weeks since kwenzeka lento, angikwazi ukuzenzela mina ngokwami cause ngiyalimala. Ilezo zinto ezingiphatha buhlungu kakhulu cause angazi ukuthi kwenzakalani, and akekho waphumela obala kumina angitshela ukuthi kwenzakalani. Ngoba ngalesikhathi sengingala ewodini, odokotela bebelokhu bevakasha benza ama round ekseni bechecka. Kwakhona umunye nje engangingamazi kwasho ukuthi uyakhuluma ke, athi yena waze wamncane bamkhiphela isibeletho. Ngithi mina how ukhuluma, ngathi mina you are talking to me because wayekhuluma isingisi. Athi hayi, no my angel, I'm not talking to you. Ngithi mina how come, because uphethe ifile lami ngesandla. Then waswakhuluma lento ukuthi ngisamncane, why bethatha isibeletho sami. Wagqiba ngalendlela leyo ukuthi ufuna kube ngazathi udideke kuloya akadenza ke before mina, nangendlela abeka ngayo ifile enzele nje ukuthi yabo angikhiphe kuleyo nto. Ngadideka ukuthi kwenzakalani ngoba angikaze ngisayine into ekanjalo ukuthi khona mhlawumbe into engasuswa. And angimkhumbuli lo yedwa udokotela owabuya wazongitshela sengi-right ukuthi awunasibeletho awunalutho. Phela ngabuza ukuthi yini esiyenza ukuthi manje ngingabe ngisaye esikhathini. Batho nesi hayi kuyenzeka ngoba ukulesi simo nje okusona kungenzeka kuyinqamukele kuphinde kuyibuyelele. Ngithi mina okay, makusho nina kanjalo hayi ngiyakhululeka. Kodwa manje kuhamba isikhathi from 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 manje angiyi esikhathini. Ngiyazizwa inhlungu, lokho abaye bethi isilumo. Ngiyazizwa inhlungu ngesikhathi sami ekufanele engisazi ukuthi ngabe ngesikhathini, kodwa kwenzeka lutho. Iback ibhlungu, angikwazi ukuhlala isikhathi eside. Noma ngihleli nje esihlalweni ngiyahlala yes, kodwa nakhona ngikwazi ukuhlala isikhathi eside. Angikwazi ukuhlala isikhathi eside, angikwazi kuma isikhathi eside. Sekukuninganyana nje okungasenzeki kahle since kwenzeka lento eyenzeka. After that ke sengi-right sebengikhiphile esibhedlela, ngavele ngashonelwa ingane ke yona le ekade ngizoyibeletha. Angazanga ukuthi mhlambe yini eyenzakala, ngoba kwangathi nje ingane iphansi, ngathi iphethe umkhuhlanyana nje omncane. Hayi ngayiphuthumisa esibhedlela kanjalo. Ingane yafe yashona same day. Kangangoba kwaze kwathiwa esibhedlela eyashonela kusona hayi kumele iyocheckwa ukuthi yini imbangela yokuthi athule because nathi asiboni asazi. So kwavunyelwana ke umndeni ke abantu abadala nami ukuthi no, hayi asekho isidingo sokuthi kulokhu kucheckwa, vele ngeke sambuyisa, sekwenzekile. Into nje ekanjalo eyenzeka kumina, ngiyangithanda ukuthi ngibe nolwazi ukuthi yini eyenzakala ngaphakathi emzimbeni wami, kodwa manje angikwazi. Nami ngiyayisaba manje ibhedlela, sengiyayisaba nje into ephathelene nesibhedlela nje manje ngiyayisaba. Angiyayisaba, angazi ngachaza ngithini, kodwa ngiyadinga ukuthi mhlambe ngisizakale, ngigcine ngazi ukuthi yini ekhona yini engekho, ukuze ngibe nesiqiniseko ukuthi kwenzakalani. Isiphi isibhedlela usami? Magandi. La ePhoenix. Yebo. Ifile yakhe bathi sakhona.
ngagcina ngishiyile kade ngiphuma le eyayisingesena lutho. Ngagcina ngishiyile. Emva lokho ke angiphindanga nga-attenda khona ngoba bangikhipha bathi ngiyo-attenda ngale namanje amabhandishi yonke into sengizwa attenda ngale eklinikhi kaSiya. Ngoba sengi-right bathi ngokwabo sengi-right. Kodwa kade kwenzeka iprocess kwakuvele kubangiswana odokotela abanye bathi ngakusasa mhlawumbe omunye afika athi hey sesizokuphushela iAlbert Lithuli manje khona into efanele izenziwe nomunye athi hey ngeke ayikhululeke uzohlala la asazi sokwenza njani bekunawo nje umbango nokuphikisana ngami nomunye afika athi bekungafanele nenze kanje nomunye athi hayi bekungafanele nenze kanje because khona udokotela wafika wathi why bekwenze kanje maye ngichecka esibona lento eyenzeke la athi ubani okwenze lento kade sengifake lesikhwama lesi ngisho mina uthi khona udokotela abangithathile kanje ngichaze ngokwazana kwabo ke bona wathi hayi usazohamba ayombuza uthi uyenze kanjani lento yena engekho bekufanele bembizi ngasala nginombuzo futhi lapho uthi kazi ngabe yini abayibeke wrong noma abangayenzanga kahle angazi. Okhala ngakho ufuna ukulungiswa? Yebo, ngicikile. Awusaya esikhathini? Yebo. Bantwana ngasabathola. Shuthi kukanjalo mangabe ngingasayi noma ngelalo ke kahle ulwazi ke kodwa cabanga ukuthi shuthi into engeke isalunga angazi. Okay. Ilokho kusasiza ngakho. Yebo ilokho ebengifisa ukuthi ngisizakale ngakho. Okunye kukhona enginakho okungakumina. Okuyini? Ithombe amafile amaphepha babewabhalile ebhalwe odokotela na nencwadi nje ebhaliwe from the start ukuthi u30 obani kwenzakalani wathinta ubani emhla kabani nginazo lezi zinto ezikanjalo. Uyithole kanjani? Le ncwadi ebebhalwe odokotela ngayithola ngokuthi wathi angifike ngibanike ngale eklinikhi kaSi nginike udokotela ngizomthola. Ngalelo langa mangingaphosisi ngamlinda udokotela wagcina ngafikanga kwathiwa ngiphinde ngibuye ngokuthi ke fanele nginakekele impilo yami amabhandishi mengashintshiwe ngangitshelwe kahle ukuthi akumele ngisebenzise amanzi odwa bayazi bonke basebenzisa into kanjani ngase kuphoqa ukuthi udokotela mse ngimficile hayi wanginika futhi shuthi ngase ngahamba nakho kanjalo ke lamaphepha lawo engisho ukuthi nginawo. Liyajabuka sodaba lakho sisemncane kangaka uthi songavela nje bakudamage ngalile bakudamage ngesibhedlela ngaphandle kwemvumo yakho. Yona ke futhi uzodinga ummeli le metha yakho ukuze uzokwazi ukuthi uclaim mangabe uclaim ngoba kubopha ibhedlela. Akuyona into elula. Kube umqansa yebo kodwa ke sizozama ukulekelela ntombi. Sizozama ukulekelela sithole ummeli mhlawumbe ongakwazi ukuthi akulekelele. Ngiphinde ngicele futhi uSouth Africa bonke labantu abafana nesimo singasikasiye sabalala imali ebhedlela bengazi bazolithona nosizo ngoba bebhekane nomqansa uthola ukuthi uyafika ifile lakhe etholakala. Siyacela nje basivele basithinte esihlangano ethweleni ukhona mhlawumbe singazama ukuthi sikwenze masini baningi ngane nabo ukuzama ukubalekelela ukuthi bathole ijustice nawe sizokufaka lapho. Yebo ukuthi ufuneke phela benziwe ubulungiswa uma ngabe usulinyaziwe kanje. Yebo kungadlalwa ngomzimba wakho ube uye esibhedlela ukuthi uyofuna usizo. Yebo bese befike bekwenza into abakwenza yona eyabe impilo iyaqhubeka ngale wena unje namhlanje ngala. No siyabonga dadewethu siyabonga usilandisa ngodaba lakho nje nokuthi usithembile ngenhlangano ethule nithuze kuthina uzokwethula lokho okuphethe. Ngicabanga ukuthi iway forward njengamanje sizoyihlahla indlela ukuthi izoba kanjani kodwa ke sizokwazi ukusilekelela ma. Siyabonga.